Omasipala abangama-60 esifundazweni iKwaZulu-Natal, Eastern Cape, Free State, Mpumalanga naseLimpopo bafakwe ngaphansi kwesigaba sokukhahlamezeka kulandela izindlekelele zemvelo. Namhlanje besizomemezela imali engu-1.4 billion ukusiza imiphakathi yakithi ekhahlamezwe isimo sezulu esingesihle, ikhukhula, umlilo nomoya onamandla. Imkhandlu ebalelwa kwimkhandlu engama-60 isiklasifayiwe ukuba imkhandlu ekhahlamezekile. Akukakabi esigabeni senhlekelele i-disaster. Uhlabisa uxwayise omasipala ngokusebenzisa imali ababelwe yona ezintweni ezingahlangene nezimo zenhlekelele. Umasipala oyonquma ukuba le mali wenze ngayo ibe ngiyamaholo abasebenzi. Siyobamba kwimali yabo elandelayo ukuze le mali ibuyele esikhwameni somnyango ngoba le mali ibekelwe izimo zezulu la kulimale khona inqalasizinda, imigwaqo, izindlu, zikole nakho konke okucekelwe phansi isimo sezulu esingesihle. Omasipala abanikezwe kuze kube uncwaba kulonyaka ukusebenzisa lesabelo mali baphinde benze umbiko nyanga zonke ngase bekwenzile, kanti ezinye izifundazwe ezisele kulesigaba zizosizwa kusabelo sonyaka wemali ozayo.